Impawu ze-HIV konje uma ungakhumbuza sokhaya ngokusheshsha nje. Ukuze nje sikwenze kube lula ngokufunda siyayiclassify ukuthi uno stage 1 no stage 2 no stage 3. Kodwa ukuze kube lula abafani abanye abantu bayaqhubeka babe right babe normal. Akusekho lokho kudala ukuthi neke umuntu uzohla khulu emzimbeni bese kuthiwa hayi seku-HIV. So abanye abantu bayaqhubeka babe healthy, kuyaqhubeka babe i-weight ibe normal, but impawu ekhona usually eqalayo busaqala igciwane leli ukulithola. So into enzakalayo kuthatha isikhathi ukuthi igciwane libhebhetheke emzimbeni. Absolutely. So lokho kuzokwenza ukuthi ube kwi-stage esithize. But impawu nje ezokuqala kuba khona into ekuthiwa ama-flu like symptoms. Kube ngathi umkhuhlane, kube ngathi umzimba uyakhathala, uba ne-fever, uyashiselwa, kubuhlungu amajoyinti. So mhlambe lokho izinto kubo stage 1. Bese kuba khona into ekuthiwa imvelapho, ama-lymph nodes, mhlambe esentanyeni, mhlambe kula kwi-groin, nalokho futhi mhlambe kungenza kube stage 1 naku stage 2. Bese kuyenzeka futhi ngesikhathi kuqhubeka ungakunakile lokho utsho nje umkhuhlane uzophela. Iqhubeke lokho ibhebhetheke egazini, lokho idla amasotsha, imunca lamasotsha. Gcine sekukhulu uthola ezinye izifo, mhlambe usuyaqala usuthola itrash, inkwethu emlonyeni ayisapheli. Mhlambe imvelaphi ziyaqhubeka ziba nkulu, usuyakhwehlela, usukhishwa isisu, umzimba uyaqhubeka uwehla kakhulu, lokuqhubeka advance. Bese kufika lapho khona i-AIDS. So impawu lezo kwesinye isikhathi futhi enzakalayo sibathola egcineni abantu bakithi befike esibhedlela uthola umuntu usephethwe izinto eziningi, usephethwe izifo zocansi, usekhishwa isisa salapheki, usephethwe i-TB. So sekuba inkinga kakhulu ngoba ufike egcineni kanti bekusakhona impawu zokuqala lezi edengiyibala umuntu abanake. So into ebalekile entokozo ukuthi abantu behlezi bezazi status sabo ngaso sonke isikhathi uzichecka regularly kumahala ekliniki, kumahala yonke indawo uchecka i-HIV. Ungachecka ukuthi uyazazi ukuthi uyi-high risk, uyabandakanya ecansini, awuvikeli, ungachecka ngazo zonke izinyanga, every 3 months uchecka ngoba khona ekuthiwa ne-window period eyinkinga ukuthi ungachecka manje kulo mhlawumbe u4 weeks bese uthi hayi ngi-negative, uthi uzoba negative impilo yakho yonke. Cha, that's why it's okay njengamanje 3 months kodwa ungasho ukuthi hayi dokotela ngicheckwa ngenxa yokuthi nokuthi. Absolutely. Ngiyenza ukuthi nokuthi bese sithi buya ku 3 months. So hlezi sigcizelela ukuthi abazi abantu ukuchecka i-HIV every 3 months uzazi status sakho. And enye into ukuthi i-HIV program ilula kakhulu. Amaphilisi ekuphuza iphilisi elilodwa. Uyaqhubeka selilodwa. Awasekho maningi. Kodwa phela khona laba saphuza amaningi ngenxa yezinye izifo abanazo mhlawumbe izifo zezinto nani. But abantu abaningi baphuza iphilisi elilodwa. Ucwaningo luyaqhubeka futhi sekuza nomjovo manje sekuzoba lula. Yabona? So isifo lesi esilaphekayo akumele ngabe sesinike inkinga kodwa seyinkinga ngoba abantu bakithi abafundisekile kahle. Yabo ukuze siprevent zonke le inkinga lezi efana no-HIV psychosis, efana no-HIV depression nayo yonke into ukuze umqondo ungakhubazeki. Kuyinto nje ongayibamba ngokuthi ukwazi status sakho.